sekusila manzi. Lakhala kabili kathathu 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 sekusila manzi. Indlovu abayibona ukuzaca bethi ayinamandla kanti amandla iwavalele emqondweni. Ngithi valani imilomo nivule amadlebe nilalele nansi indaba exoxa ngamaphimbo ezidoka sinezinsizwa zixoxa sakuhlabelela ingena ikeneneze emadlebeni kamtoto kweziginci nezigubhu. Mina ngizinhlokomo yabahlobe ngamakhono ababhince ngamagugu namasiko, ngizinkundla ifudumaliswa kweziko. Sebefikile phela abakathandathandwa mahlokohloko abangumsindo ongatheni. Bambani nasi isiqubulo sokuthobela abakhulu kunani. Ngemvume ngithi ayihlale phansi bamba umthetho ngokulalela niyovuza ukufunda okuhle. Dedelani nazi izikhozo ezingasabe lutho. Mina zingishiyele ndaba engiyoyixoxela amagwababa echobana nawo ayomangala. Bengiqhwakele ogwini lolwandle phakathi kolwandle kuvumbuka isiphepho esinamandla. Ngazibona sigoqana zibuthana umoya wesiphepho ukuziphephula ziwuvalela. Ngizibone zindiza phakathi kwesiphepho zinganakwesaba. Kuze kwanimvula kwashisa nelanga kwenzeka impinca abadala. Azange zehlukana noma impani yakwamhlabi ibishaya ngapha nangapha ukuzehlukanisa. Azange zehlukana zindize zezosandizela emqondweni yabantu abaningi. Bavuleka amehlo nabebephika bagcine sebevuma. Lezi ingane ziphiwe kuye kwanyakaza umkhandlu weTheku namaphethelo kwezobuciko namasiko. Umacingwana noNdlovu eqhawulana ikhona lokhu-ke besifuna kubantu abasha. Kuvuma usikhura amakhura nomthamisi umfokaluthuli bethi lanifike khona nishiya kushunga uthuli. Kweyamabhidi inkundla zifike zavala ngehlahla kungengebhola lobhutshuzwayo kepha ngengoma kwahlehla abamhlophe. Igalelo leni malavu ethi livunywe ngabakhulu kwangqondonkulu. University of KwaZulu-Natal, Department of Education, Department of Health, SABC 1, Durban Tourism, Clement Kwadabeka Tourism. Kuye kwanyakaza Sugar Ray, Mzilikazi uMqondisi kaThandathandwa, ukonyelisa indondo yobuqhawe, iClermont Youth Centre. Kuze kwavuma ikhethe elidala ubaba Madala Nene, wathi wemfana, awusuye umfana, kepha ubuGreen Beret. Lakhala kabili kathathu sekusila manzi.